Owesifazane usephumela obala NgeGcokama elisha. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathela aqobo izintombi zomqamela amehla akhabanye baqimela imali uthi ngalo wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela uthenze kulungelo process kaphathini share uphinde comment okhuluna konke uma ukwenza lokho sokwenza ukuthi ube wena oqala notification make sifile video phambili kanti ke ngabe umdala ekhaya uthi hlangana lapha ku comment section ungakhohlwa upress button la John donate channel yakho njalo kuphela kwenyanga ngo R10 nje vo. Owesifazane osephumela obala ngomuzwa noma ngokuzwa ke indlela ezwa ngayo iGcokama elisha cha abaningi bamgxile kodwa ke ube sephumela obala ukuthi yena ke akanandaba nokuthi umuntu uzizwa kanjani akasupport umculi usupporta umculo omnandi ngaphandle komusa isikhathi sakho ngana sekhaya asichima sihlala kuyona ke ivideo yawesifazane echaza mayelana nengoma Paris. Uyabona mina angiyena umuntu oqhawelami nhlobo ngithanda ingoma mangiyithandile ngayizwa ukuthi ayisetshenziwe. Uyabona kodwa angifuni ungamvuma umthandeni kulonyaka. Udiniwe umthandeni angazi ukuthi yini lemdinile kodwa lento iyamphusha. Hey ufikile. Ufike ngempela ke futhi. Hayi emadoda ngibhewe lakithi madoda emntobatoba kaSomkhele. We angazi kodwa shosho wemthandeni ukuthi awukazi ugibela indiza mfowethu kulonyaka ubheke eNigeria. Lo mlilo uhamba wodwa. Unyaka wakho lo ngeke. Uthi usisekhiphele video baningi abantu abachaza njengoba nazi ukuthi balala bami kuba nomuntu owusikhwele iphambana noBho babe sebezama ukuchaza ukuthi ke ingoma le cha akuyona kamthandeni ama NND ubeke usisi esephendula futhi wathi uyabona ke mina ungangichazeli futhi ungangifaki kwipolitiki kaMaskandi angene lapho mina yangizwa ngithini ukuthi umthandeni upikwe yiNND noma upikwe yiNIU angene lapho mina bengimvuma ukuthi umthandeni Manqele ngo2023 ulwile futhi inkani yakhe iyamsebenzela ngempela zolo lokhu ushaya iParis yatrenda futhi namanje yatrenda nathi hayi ngenxa yamthandeni ingenxa yokuthi upike ulwa manje uma isepikwe yiNND nayo isiza lengoma isihit seniyajika manje ngokuzayo ke futhi uthulise abangani bakho noma uthulise obondlayo awungondli mina actually it's a Sunday namhlanje let's go and worship God happy Sunday muhle uThixo kuseni.